lapha emculweni mina ngizocula angizange ngizodelela abantu lapha emculweni mina ngizocula angizange ngizodelela abantu lapha emculweni mina ngizocula angizange ngizodelela abantu sivelele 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 lapha emculweni mina ngizocula angizange ngizodelela abantu sivelele lapha emculweni. Sanibonani bafowethu, sanibonani ngalo zonke. Uthandazani umfana Mncube lobingelelayo endaweni yaseGandla emshisanga kwamaziko amaningi. Nabafowethu sengivinde ngabuya la nguthandazani khona befisa ukudlulisa ukunazisa ukuthi 26 September kulenyanga album kaThandazani yaphuma. Abala eGoli noma la iJozi lahlangana ngoMayimayi lapho sizohlangana khona sonke sitheba le-album kaThandazani ezophuma. Ngaphezu kwalokho ey'tolo zomculo zonke wonkana ezokutholakala kuma-digital platforms uzokuyitholela yona online. So bafowethu ngicela isaphothi kini niyosaphothini njengoba bonke abantu. Ngiyatholakala ku-WhatsApp, ngiyatholakala kuma-calls, uma ngifonela Facebook ngiyatholakala nguthandazani Mncube, page lami uthandazani SA, inamba yami engitholakala kuyo 079 08 76 374. Emhlabeni kunzima, emhlabeni kunzima madoda, emhlabeni kunzima, emhlabeni kunzima, emhlabeni kunzima, emhlabeni kunzima madoda, emhlabeni saze saluthwala ugodo thina madoda sithwele kanzima. Awusaze saluthwala ugodo thina madoda sithwele kanzima. Saze saluthwala ugodo thina madoda sithwele kanzima. Ukubuya phela sungaze ungishiye nabantwana bodwa. Ukubuya phela sungaze ungishiye nabantwana bodwa. Thina sithwele kuzima, thina sithwele kuzima, thina sithwele kuzima, thina sithwele kuzima.